The Lord who has called us is not expecting us to be tired along futhi uNkulunkulu osibizile akathokozi masilalela amazwi abantu. And he is not pleased when we listen to men. Ukuthi abantu bathi, the people have said, abantu bathi, the people are saying. Kade singcwaba ugogo Makhaya 2 weeks ago. As we had a funeral of Gogo Makaya's 2 weeks Usho ago. ukuthi nje umndeni wakhe nomndeni wakwakhe abantu bamahlaya. Her family is the family of clowns. Manje uthi usisi wakhe wasemzini. Her sister-in-law said, kwafika esinye isihlobo sadla sashiya kunjalo. the other relative came, ate and left. Basebethi abantu qoqani abantu bazothini. And people were asked to clear up because people would uthi lesi sihlobo sase sithi hawu abantu nabenzani. And this relative said, what have you done to nabenzani abantu? What have you done to yonke into abantu bazothini, abantu bazothini, abantu bazothini, abantu bazothini. In everything that you do, it's all about people. Yazi bazalwane ngina 68 years manje. I am 60 years old. 68 years of kodwa age. bengiqala ukuyicabangisisa lento enokungakhulishiya ukuthi ungakwenza ukuthi abantu bazothini, abantu bazothini, abantu bazothini. Don't do this and that because people will say something, will comment. Kodwa 2 to 3 weeks ago, but sengiqala ukuyinaka lento. I'm starting to reconsider ukuthi yikho abantu beyizidididi nje emhlabeni. That is why people seem to be confused. Yonke into abayenzayo bafuna endorsement yabantu. Everything that they do, they want people's approval. Munye umuntu odinga uyibuze ngaye mawenza uphila noma yini. There should be one person you need to ask yourself about. Ukuthi uNkulunkulu uthini ngalento engiyenza? What is the Lord saying about whatever I'm doing? Hayi abantu. Not people. Mawufunda iBhayibheli la. When you read the word of baningi God, abantu abadidiswa abantu. there are so many people who were puzzled by bashintsha indlela uNkulunkulu ababizele kuyo ngenxa yabantu. They changed the route because of other people. Mawenza into In whatever you do, sibuze ukuthi uNkulunkulu uthini. ask yourself, what is the ngeke uhambe weduke. There is no way that you'll be defeated. uma ngenze nje uNkulunkulu uthini. If I do this, what the Lord will be saying, uNkulunkulu uthini. what the Lord will say, hayi abantu. not people. Asithule nakho uqhamuka umbamba uncwabe. Let's keep quiet because Mama Mwabe No, Mama abantu bazothini. Mama Nyon will say, what will people say? Siyabonga Jesu. Cha bazalwane lento ngifunde nje emncwabeni kaGogo Makhaya. I've only noticed this statement on that Hayibo. funeral. Ake siyeke abantu. Let us leave people alone. Niyazi bazalwane ukuba indlebe yami uJesu akayinakekelanga ngomusa. You know, brethren, if the Lord has not taken care of my ear by his mercy, kulesikhathi nje sika 3.5 years ngila. in the period of 3.5 years while I'm here, ukweduka esengikwenzile. I would have been misled by so ukuba many ngilalela ukuthi abantu bathi. if I only listen to people on what they are Abantu saying. bazukuthi mawushadile uyishiya indoda. People believe that when you are married, you don't leave your man Ma behind. uneyingane ugada If ingane. you've got children, you need to take care of your children. Uyifundise. You need to teach your kids. Umama onjani uhlulwa zingane. What kind of a mother are you if you are not taking care of your Mina children? bazalwana angikwazi ukufundisa ingane. There is no way I can teach a child. Angikwazi ukugcina indoda. I can't keep a man. Angikwazi ukugcina ikhaya. I can't keep the house. Ngilokhu nje engiyikho. I'm just what I am. Ukuthi abantu bathini abazushintsha lento engiyikho.
ngiyiyo. What people say won't change the way I am. Ngoba ngilokho ukuthi uNkulunkulu uzothini. I only care about what God will say. Amen. Bengibingelela. I'm just giving my greeting. Abantu bazothini? What will people say? Hawu uma wami uma budletshe bengingakuboni ma. Uyazi bengingakuboni. I did not see you. Abantu bazothini? What will people say? Uma uphila ulalela abantu sababantu. If you live according to what people say, Kuzokuthatha isikhathi ukufunda. it will take time for you to Ukwesaba learn uNkulunkulu. to fear the Lord. Kuzokuthatha isikhathi. It will take you Kanti time. ukwesaba uNkulunkulu ukujwayeza inyama. But if it becomes a ritual, Ukusiza ingcosane. it will only help the minority. Kodwa ukwesaba uNkulunkulu But to fear the Lord, ukusiza ezintweni zonke. it covers you. Ngicela siwavula amafastela bazalwane singalali. Make umoya ubhlungu ke kodwa si-adjust kodwa siwavule ngoba umoya uzosisiza ukuthi siphaphame kodwa ngisho ukuthi sibulale ngamakhazi. Ukwesaba uNkulunkulu kukusiza ezintweni zonke. Fearing the Lord rescues you from most of the things. Kunesethembiso. And there is a promise. Ukwesaba uNkulunkulu kunesethembiso. Fearing the Lord has a promise. Isithembiso salokhu kuphila. The promise of this life Nesithembiso sezwe elizayo. and the promise of the world to come. Ukwesaba uNkulunkulu. Fearing the Lord. Uyabona mawusaba uNkulunkulu When you are God-fearing, uyazenzekela it happens automatically. ukuthi wenza into eyenza abantu bangathini. That makes you not be concerned of what people say. Uma usaba uNkulunkulu If you fear the uhamba Lord ngeindlela zakhe. and walk according to Ayikho His into path, eyihlazo ngabantu. there shall never be a disgrace. Kodwa mawusaba abantu But if you fear, uzophila ehlazweni ngoNkulunkulu. you will always be ashamed of God. Mawusaba uNkulunkulu If you fear the Lord, ubamba indlela nesethembiso. you hold on to the path Kulelizwe of this world nasezweni and the elizayo. world to come. Lempilo bazalwane uNkulunkulu anginika ukuthi The ngiyiphile. life that I've been given to lead, Inyama yami ayithandi. my flesh is not okay with Ngisho it. kwamukela ubizo kwakuphambene nenyama yami. Even for me to accept the calling, it was Yonke accepted. impilo engiyiphila, yonke imihla yokuphila kwami. In every day of my Ngiphila life, njalo impilo ephambene nentando. I live a life that opposes what I need or Uma what I want. bengathiwa angitholi i-recess. If I would get a break Ke nginikwe nje i-break nami ke ngiphile ngendlela engifuna ukuphila and ngayo. live according to what I wanted to be, Mhlawumbe inyama yami ibike ukuthi awumuhle-ke Nkosi maybe my manje. flesh will be praising the Lord. Kodwa-ke sekuze But kwasegazini. it has become a ritual to me. Akusenakwenzeka ngenye indlela. There is no other way that I can take. Haleluya. Umama uMngomezulu uyena ongithumile. Mama Mgomezulu has sent me. Yikho bengithi ngiyisithunywa. I am a messenger Ukuthi simukele bonke abantwana bakaNkulunkulu kakhulu abaqala ukuhlanganyela nathi ebandleni lamazibulo abaqala nje to ukubakhona. welcome everyone, all the beloved that are coming here for the first time. Ukhona umakoti ebesiqala ukumbona emkhulekweni eplazini. We have a young bride that we met with her in Dundee. Oqhamuka angazi noma eGauteng noma eMpumalanga. I'm not sure if she's from Gauteng Manje or isifungo sakhe silikhuni. she has a very difficult surname. Kodwa namhlanje uze nomyeni wakhe. But today she came with her husband. Hallelujah. Hey, ubaba Madlala njalo ujwayele ukuthi mina ngishumayeza amakhosikazi.
Baba Madlala used to say, I preach to the women. Bese amakhosikazi ngiwamise isiBhayibheli. Then I'll teach them a word of God. Uthi ngiyazi ukuthi indoda izolandela. Then I would know that the husband will follow. Angishumayeza athi nje uyabona lamadoda enginawo. That all these men that you see, Athi ayikho neyodwa engayishumayeza. I have never preached to any of them. Ngashumayela kumakhosikazi. I preached to their wives. Amakhosikazi ashintsha indlela. They changed the way they were doing it. Amadoda abona inkambo. And the men followed. Besithi thinta ithipha nje nami ke ngiyobona. Then the men say, clean up my coat, I want to go and Kwisimangaliso. it is a miracle. Kwisimangaliso. It is a miracle. Kukhona abakhwenyana labeyinkomo. We have some Abalandela amadodakazi ami kamoya. that have come because of my daughters Bakhona la. in spirit. Abanye bayafika lababhabhadiswa. They will come here and get baptized, Belandela inkambo yomakoti babo. following the character of their wives. Singathini? What can we say? Mhlawumbe ukuze ngiqoqe angibingelele yonke impumalanga bonke abaqhamuka kwiprovince yasempumalanga cela bame ngenyawo. I would like to say Makuthi nje MP la uqhamuka khona. Mpumalanga province. MP Mpumalanga province. Hallelujah. Basaba izandla zethu ngathi ayijabule. Hallelujah. Ela bahlale phansi lezandla nje zisho ukuthi siyanixhawula siyanamukela siyanithanda sicabanga nendleko yendawo enisuka kuyo petrol isikhathi ukukhathala nithi kanti asafiki yini We naze welcome nafika all of you and we think of niphakatho olwandle in everything that you have said. awudingi noma uzuye kumalanje la ngale kwendle You are at the coast. ubuke imkhumbi nezikebhe khona la nje ngisho ukuthi ayikho inkinga uthi ngicela niyongikhombisa ulwandle uma la You don't need to go to the beach. ubuke imkhumbi nezikebhe ubuke usudela The boats and the ships. sihlala khona olwandle Stay at the beach. ukuthi nje asiyikobhava kodwa Don't sihlala go khona but we stay here. ngicela ukubona yonke iGP Gauteng into nje no GP Gauteng. noma wawuzalelwe khona ugcina usushadele kwaNongoma ma inkaba yakhe ise GP noma wazalwa kwaNongoma usuhlala GP Gauteng ay bosha izandla bo ay bo hallelujah GP Gauteng uyazi nje basidida igoli umthetho wakhe isegoli eJohannesburg washintsha ke manje angithi ngizwile zonke ingane sezizangoma uthiwa izingane zithwala kulento enithi niyagooglisha All the kids, they get this from Google. niyamazi uGoogle iBhayibheli elisha Google, it is a new version of the iBhayibheli Bible. likaSathane It is the Bible written by the devil. uma ungakholwa lokhu uzokubona If you don't believe that, you will see it soon. umuntu noma eqaqambelwa izinyo uya kuGoogle Even if you're feeling pain, kuvela ithumba uyogooglisha you run to Google to waxhoshwa ukhophe lwaphuza ukuphuma uyogooglisha lento iwumoya This is a spirit. kodwa ngicela ukusho ukuthi webantwana bakaNkuluNkulu I need to say one thing, brethren. nangu uGoogle wethu This is our Google. nangu uGoogle wethu This is our Google. lo moya okuphebeza la That ukuyisa kulo Google lo engawazi moves you to the Google. wesulizwi It erases the word of God. umisizwi lokumnyama
wisdom of people. I am just sharing. Google iBhayibheli lika Satan. Google, it is the Bible belonging to the devil. Ukukhipha kuleli. It takes you away from the genuine word. Ukukhipha la. It takes you away from the word. And ngeke ume endleleni yokulandela uJesu ungamile ngalemlenze. You shall never stand if you are not depending on the word of Ngisho God. ukuphiliswa kwezifo engelapheki. Even the healing of incurable Uma uya diseases. ku Google, If you go to Google, uyaqhubeka ujula nokugula. you go through deeper and deeper. Udla yonke into Google athi yidla. You eat everything that is. Kodwa ngeke waphila wathi ugogo umncube ngcu. You will never be healed. Linye ibhalisama. There is only one balm Isentabeni yakaGileyadi. from the mountain. Inhlaka epholisayo. Uyayedwa othenga nguJehova ophilisayo. Is the only Lord. Akekho uGoogle ophilisayo. There is no other Google. Munye uGoogle There's ophilisayo. only one Google that heals. Kade ufakaza inkosikazi yaseChesterville ebusuku. A mother from Chesterville was Isuke testifying last night. isindisiwe. She was saved. Yafika entabeni kaJehova yaqala phansi yamukela She uJesu. came to the Mount of Zion and received Christ. Yangena emlindweni. She took a prayer and fasting. Kwagoglishwa la. Then in heaven, Google started, Kanti unkosikazi lo uthethe ingane yomfowabo. not knowing that she's carrying a child of Ingane her brother. yomfowabo idlala isithuthwane for 29 years. That child was suffering from epilepsy for 29 years. 29 years. 29 years. Uma kugoglishwa la qala ngomsombuluko. When we were starting to Google, starting Kuya kuLwesibili. Monday and Kuya Tuesday, kuLwesithathu. we went for the Wednesday, NgoLwesine lwesihlanu. Thursday and Friday. Lo ma wabizwa ucingo phandle. Then she was receiving a Ingane call. yomfowabo ewa now and again ngosuku ngeviki. Her brother's child who was Kuthiwa epileptic, sekwabaleka nenkosikazi. and the wife left Isiyaphenduka home. isidididi idlala isithuthwane. That man became like a paralyzed person. Kwaqonywa kwayiwa kulo Google. We digged deeper to this Google. Last year ayizolo That was last year. wakhishwa ucingo. As she went out Lutho for the phone ucingo call, anti the child was selokhu saying, ufikile lapho ungithandazela khona angikaze ngiwe. ever since you started praying for me, I have never collapsed. Angikaze ngiwe. I have never collapsed. Saguglisha la. We started Googling. Sacebisana ukuthi imfihlo zala ubamba ngokukholwa. We gave each other the mysteries of faith. Bazalwana yonke into esiyenzayo masingakholwa iyize. In whatever we do, if we don't have faith, it's Zonke vain. intshumayelo esizizwayo la. All the sermons Uma that we are receiving singazamukeli here, ngokukholwa. if we don't receive them Sifana by nabantu faith, abebengekho. we are like people who were never Sinye there. isandla sokwamukela izinto There is zikaNkulunkulu. only one hand to Ukukholwa. receive. Ubambe. Hold on to Ubaphi faith. into engabonwa. Holding on to someone that is Utshela not abantu seen. uthi ngiyibambile. Telling people that Bathi hold on to iphi. and they will ask Uthi you, where? You ngiyayizwa. tell them that Ngiyibambile. I'm holding on Kuphela to unyaka. the years Kuphela will go iminyaka. by. The years will go Incwadi by. yamaRoma ithi ungabi The buthakathaka. book of Romans said you must never be. Bamba. Hold on. Ulicula lodwa. Hold on to your faith. Uthembekile. He is faithful. Owethembisa. The one who promises. Ungakuvumeli ubuthakathaka. Never accept the weakness. Ungalalela abantu. Don't listen to people. Bamba. Hold on. uJesu mayikhuluma noMartha noMaria. When Jesus Uthi mina spoke to ngukuvuka Mary, nokuphila. I am the Ukholwa yimi resurrection noma and life. esizophila. Anyone who Nalowo believes in me thesa will uphila die with wakholwa yimi and ngeke those who afela live phakathi. and believes in me. Ukhuluma kulezi They shall izithandwa never zakhe. Kulaba bantu ahlala nabo abavakashele The sonke people
kusasa amabhasi neimoto labo ntambama kuzobe sekuthe Tomorrow there will be no one in this place. uyazikholwa izinto uNkulunkulu ayikhuluma Do you believe on the things that God tells us here? uyazibamba Do you hold on to them? uzophila ngazo Are you going to live by them? uyakholwa ilokho na Do you have faith? Do you believe? amaHebheru 4 athi nathi nathi We sashunyayezwa were preached, we ivangeli ministered njengabo the gospel like kodwa them, izwi but the word of bona God, balizwayo those who heard alibasizanga it was never of great help, noma izwi linamandla kangaka no matter how powerful kodwa the word, alibasizanga it never ngoba helped, izwi abalizwile because they alihlangananga it nokukholwa was never combined with the faith. izwi likaNkulunkulu When the word of God lingahlangani nokukholwa is not combined with faith, it will alikusebenzeli never work out for you. ngihlale ngifakaza I always ukuthi testify ngiyoteta ingane yokuqala that when I was getting my ngoba first phela one, imfene yayisindalo yabo as I was older that time, kwathiwa ngidinga ngisizwe I needed some, futhi ngangikucelile njoba nganginquma ukungashadi as I never wanted to get married. ngathi Nkosi ngicela ungangikhombise emgwaqeni ingozi eyisiphili I would never want to be exposed to any ngathi nje Nkosi accident. ngoba ngiphile emgwaqeni ubusuku nemini ngicela ungangibonisi isiphili I don't want to see some type of nalobubula ke ngacela wegogo ngathi ngicela ngize kuwe ungangikhombisi umuntu wesifazane eteta I never wanted to see a woman in labor. ngiqinisile ngathi nje ngicela ngize kuwe I, ungangibonisi umuntu wesifazane eteta that was my prayer, not to see a woman in labor. kanti ngesinye isikhathi kuzofika usisi wami My other sister came. ngibuyile mvuselelweni I was back from the ngangakabi revival. nanemoto athi ngiphelezele She said I must accompany her. but I was about to leave there. kodwa kwasho ukuthi ayikho alternative kudinga ngihambe naye I had no choice. I had sangena ebhasini we got into a bus. Yes ngathi ngayiboni lento She was in pain, and I reminded hayi her, bazalwane le bobo yophutha iyadala whatever you say, you utter, it becomes. yahamba ibhasi yahamba yashona ngabo Westville yashona phansi by bus sayisawufika qathatha eKingedwa up until we got to the hospital. sengimbone ehambisa okalamthutha etibhada I saw her walking like a ngibamba ukusho kwami ngithi ngathi ngingambona umuntu wesifazane eteta I never wanted to see a woman bazalwane giving birth. kanele nje ngamfaka nje kulabo abatetisayo ngashiya bemgibelisa station ngathi ngiyaphuma eminyango bathi ungabisaphuma jika ingane sifikile hayi ngiyaxoxa hey ngenza imvuselelo kwaNcamalala I had a crusade Sweetwater. in Madlala in Sweetwater kwathi ebusuku at night. ngabo 12 It was round about 12 midnight. kwangqongqoza inkosikazi A woman came. ogesi bengakabi khona We had no electricity at that time. nkosazana They called me ngicela Nkosazana. uzothandaza Will you please come and pray? indodakazi yami yasikwa sekuusuku lwesibili My daughter, she's in labor now. It's a second labor. akuteteki She can't give birth. ngabona we phela ngizofeni biza uJesu ingane ihlale phansi phambi kwami I thought if I go there and pray, then the child will come. athi kumnyama nasendlini akukho lutho lokukhanyisa And she said, even at the house, it's dark. We don't. nami ngitholiwe kulomuzi ngisitholo I was also given a place to stay. nekhandlela engilikhanyisayo lalomuzi Even the candle I was using, it belonged to ngathi that house. Nkosi ngenze njani I asked the Lord, what should I do? hayi umoya wangihola The Spirit
let me. nganqamula ikhandlela leli I broke the candle. ngaqephula ibhokisi likamentshisi ngakhipha ezinye iziti I gave some of this ngavela matches. eminyango ngathi bathi waza ndodakazi waza nkosazana waza She ncekukazi begged me to come. ya ngiyincekukazi iqiniso kodwa angifuni ukubona I umuntu gave a wesifazane servant, tete but I had a promise to myself. bambala I said, take this. ikhandlela This is half of the bamba candle ibhokisi likamentshisi and some. uma nje ungena When you get into the uyonela house, ulayithe after you have ingane lit izohlala phansi the candle, the child will come out. hayi wahamba She went. uphethe ukukholwa She held on to mina ngathi angifuni ukubona umuntu wesifazane tete I made a promise that I don't want to see a wafika endlini When she got home, ingane yakhe as she was in labor, the daughter, athi qhwi she lit the candle. It was lit. ngitshela uyena ke ngakusasa kwanelela kukhanya ikhandlela When there was a light and the baby popped out. manje iyo lento ebeyenza ke ngitete ngokusizwa That is why I never wanted to ngigcina nje stand isisu on my own. sisikhulu ngigcina isisu sisikhulu The last time I'll see myself with a big belly, ngiphaphama ngigona ingane then I'll wake up with a baby on my chest. hayi ngiyaxoxa I'm sharing with you. angikaze ngimbone umuntu wesifazane tete I have never seen a woman giving back. njengoba ngakucela kuyoba njalo nje As I have asked God, it will be so. abantu bazothini What will people say? abantu banjani abantu bazothini bathi kuyobamba nawe kuseduze nawe ukuthi wayiba khona ngomnika ikhandlela nomentshisi wathi nje qhwi lamukela ikhala phansi bazalwane ngicela sibuka amazwi Shall we go to the scripture? bamdlakadla uvela ume ngeenyawo nkosazana masekubhedile